ngicela umubuzo. Okay ke ngicela ukubuza ke njengoba dunopuleng namhlanje usebenzisana iprotection. Ngoba mina nawe asisebenzisi sidala. Ngawo, ungeze uzothola ngokwakho ngokukhombisa. So uyisebenzisile. Shuthi uyisebenzisile ke. So wena ufila kanjani ukuthi umuntu batunusela umuntu wakho? Yebo, ubani ubani lokhuluma naye lapha phezu kwakho. Uyabo? No hayi. Asikho isidingo sokuthi wazi Namhlanje. ngifuna ukwazi ukuthi wena namhlanje kahlahle wena mina nawe siyathandana o uthanda upuleng. Umtshela ukuthi angijwayeli kabi mina. Angeli indawo zabantu. Uright ayingena ngoba nami ngifuna ukwazi ukuthi uyangithandana. Ngoba nawe kube uwo nawe wenza lento le ngabe nami ngiyachaza kube ngiyakuthanda noma kuthiwa ngabe ngithandana nomunye umuntu. Manje ngithanda yini ngosotholile iqiniso. Ngiyakuthanda mina. Manje silahlane mina nawe usuyisanganisa. So ufuna umbona? Ya ngifuna ukukubona yazi. Yes, oza nesithando sami sobonana. Wow. Hi, Sisi. Bye-bye. Hi. Guys, did you just see Usisi, guys? Yeah, ne? Guys, come on. Why someone had you? Someone celebrated with your partner today and you are going to see that person. Sometimes it's unrealistic. Like sometimes more advice I want to in a relationship, it feels like I went in next. Because these people, they want to take their own decisions. Like nothing on door is somewhere else. Anyway, this is Lily Shawnall from CMTV. I'm out. Dango.